feel prayers that are according to the word, prayers that are pushed by the Spirit, anointed prayers, bazalwane. This place is never the same. Let me tell you this, bazalwane. We need to pray. Prayer is not optional. Kunezinto uNkulunkulu angeke azenze enamandla okuzenza singazange sithandaze. And it's high time, bazalwane, ukuthi if you want to enjoy ukukhuleka, allow the spirit of prayer, umoya wokuthandaza. Kuyezwakala umthandazo lo one wake up call ukuthi kufanele sibe aware ukuthi sisenzukwini zokubuya kwenkosi. It was a very serious prayer as I was listening. And kufanele senze sure ukuthi siyawuthandazela lo mthandazo. Ngoba uma singawuthandazeli kuzothandazana abantu abaronke. That is very important, bazalwane. And kufanele sibe sensitive, sikwazi umuzwa umuntu othandaza ephuma phansi kolwandle. In fact, kufanele sithandaze in such a way that into yakhe be suffocate, ingakwazi ukuphefumula, because the atmosphere is not conducive for ukuthi azo-operate la. Usekhona la endlini? Yeah, kufanele sithandaze umthandazo o-attracta i-presence kaNkulunkulu with heaviness of its presence. You know, makuthiwa glory, igama lithi glory lisho something heavy. Nikhona bazalwane? So uma ngabe sithandaza uNkulunkulu agcwalisa indawo ngenkazimulo yakhe, senza kube too much for the devil. Kufanele sithandaze kuphila abantu bengakathandazelwa. Ndayizwa indaba. Kufanele sithandaze kwehle iprofeto, esivela direct from the heart of God to our hearts. Usekhona la endlini? Yeah, kufanele kube ngathi siyambona ungabonwayo masithandaze. Yebo? And kufanele sithandazele ukushintsha nguye, singashintshi yena. Yeah, ngoba masesishintshile saba kwi level yokuthi sibe kwi alignment nento uNkulunkulu azoyenza, uzobe sedlulela phambili eshintsha isimo. Musufuna uNkulunkulu ashintshe indoda yakho ungashintshile wena. Shintsha ube sesimeni sokuthi indoda ibone uNkulunkulu kuwe. Ukhona othandaza obethandaza ukuthi sibe ukukhanya kwezwe, babone imisebenzi yethu emihle, ave kumnandi ukuthandaza izwi. Hayi mina uyangi-impress indaba ukuthandaza the word. Awu nikhona nonke bazalwane, ngoba lokwenza uNkulunkulu alalele ukuthi uthini, ngoba uquota yena emthandazweni. Usekhona? Yeah. That is why it's so important for you to read the Bible, so that you preach, you pray the word, you pray the promises of God, you pray. Nikhona nonke? Yeah, because manje mawuthandaza emthandazweni uNkulunkulu ungena ngendlela eziningi emthandazweni. Ungena ngezwi lakhe, angena ngomoya wakhe engcwele, angena ngegama likaJesu, angena ngegazi. Once you apply the blood of Christ in your prayer, then God is there. His life is in your prayer. Because the life of everything is in the blood. You apply the blood in your prayer, that prayer is alive and well. And kubalekile ukuthi masithandaze size invite umphefumulo wethu emthandazweni. Sithi bless the Lord, oh my soul. Ngoba thina sivele sesiqalile as the spirit, sesiqalile. You are the spirit, you have a soul. Now you tell your soul ukuthi iyathandaza manje. Uzube once ungena umphefumulo ubona ngenyembezi eziphuma kwesisikhathi. Uba emotional, your emotions are involved in prayer. Lapho umthandazo wakho usufocus ingqondo iyekile ucabanga ekhaya uthi ngishiye ubhontshisi uyabona ibhodo enkosi yami kodwa ugoqile la kodwa ingqondo ilapha ekitchen. So emthandazweni you invite umphefumulo wakho, come, let's bless the Lord, oh my soul. Glory to Jesus. And yakwazi ukutshela umphefumulo wakho uthethise futhi uthi yini ukhathazeke ngaphakathi kwamphefumulo wami ngoba mina ngisazomdumisa uNkulunkulu. Kenzeka umdumisa uNkulunkulu kodwa umphefumulo usale ekhathazekeni. Yebo, the psychological part iyathanda ukusala mawuthandaza. Ngesikhathi spiritual part isingena. Usoul uyasala, psychological, mind uyasala, kuyaliwa lapho. Usekhona la endlini.
Manje kubalekile ukuthi umoya osizayo odonsa umphefumulo wakho uzojoyina umoya wakho ekuthandazeni. Yabona? Uzojoyina sewujoyina wena umzimba wakho. Uzwe manje kunama goosebumps uthandaza. Uzwe kune-touch engathi uNkulunkulu ukuthinta physical. Uzwe ngathi manje akusayekeki ukuthandaza because uthandaze was involve wonke. Hallelujah. Kuba khona nento ezibalekayo ke emzimbeni bese ecashela emzimbeni. Ngoba sibona ukuthi kuyavutha emoyeni manje sekuvutha umphefumulo. Hawu nanku lomlilo usohlasela amathambo. Athi uJeremiya lento njengomlilo emathanjeni. So umongo wakho ufuneka uvutha umlilo kaJehova. Ngoba lesisandla kusasa uzosibeka umuntu ogulayo aphile. Kufanele sibe nomlilo naso. Ha karabosha. Paul eseMalta mabeqeda nje uhambo lwabo olalu dangerous. Wathi masebotha umlilo kwaphuma inyoka emlilweni yenze njani? Yaluma isandla. Qhubeka naleyo chapter le uzobona uNkulunkulu esebenza ngoPawulos ephilisa abantu ngaleso sandla. uSathane uyathanda ukuluma izinto ezosetshenziswa uNkulunkulu. But umlilo, glory to Jesus, ngesikhathi etheza izinkuni inyoka yayicashile, ngesikhathi ebasa umlilo inyoka yavela. Yamluma isandla wayiphinisela emlilweni. Kufanele sifunde ukuthi into uSathane asiluma ngazo. See, that is why kufanele uzwile umlilo la mangena. Obana bathi siyawudinga umlilo kaJehova. Yeah. Siyawadinga lawo mandla athenjiswa. Isimanga bazalwane, uKristu mayesekithi sidinga into esinayo ukuze sibe nayo in an experience. Usekhona la endlini. Kuyenzeka upetrol ugcwale emotweni kodwa ungayi enjinini. Because ipetrol pump ayisebenzi kahle. Ipetrol pump idonsa upetrol elokuzeni kwi-tank iwusenjinini imoto ihamba. Kodwa manje imoto ayihambi kodwa upetrol ugcwele. Kuyenzeka singabe nayo ipetrol pump ethatha amandla kaJesu olakithi. Iwalethe ekuphileni kwethu kwemihla ngemihla. Hawu nikhona amanifest lamandla mangikhuluma into kwenzeka izinto. Mangibeka isandla ingane yami iphethwe umkhuhlane iphile same time. I-petrol pump iyasebenza. Idonsa amandla kuJesu olakimi. Ngoba ayikho into engisazoyicela elandwe ezulwini. Zonke into zilandwa kimi bese zinikwa mina. Why? Because zonke lezi zinto zikuKristu, uKristu yena ukimi. Lithi iBhayibheli ngenza kanjani ukuthi uNkulunkulu asinike indodana angasinika nakho konke okunye kanye nayo. So masithandaza sicwele. Siphinde sigcwaliswe ngokugcwala. Ingakho kuthiwa kuzoba kuthiwa ifountain iqala ibizwe kanjalo. Ibisibizwa ngemifula. Kodwa aqala kube ifountain. Uma ongcwele masefikile my spirit becomes a fountain. And then mangikhuleka noma ngishumela noma ngenzani impilo yami ibisiba release ama rivers of living water out of his belly shall flow rivers. So ama rivers they even cross the boundaries. Glory to Jesus. Ama rivers across racial what you call kushuthi ngamanye amazwi umfula ophuma kimi uphuzwa abelungu uphuzwa amaXhosa uphuzwa umfula awu discriminate. Iyakwazi ukusuka eZimbabwe uzonqamla eSouth Africa njenge River Nile. Glory to Jesus. Inqamula kuma countries amaningi iRiver Nile before yofika kwiRed Sea. So nathi imifula yethu yasabalala kuphuza imindeni kuphuza ihlobo kuphuze nezitha ziphenduke. And lento iba active kakhulu masihlala emthandazweni. Wenzani umthandazo kuwe? Unjani umuntu othandazayo? You see, it's very important. Akekho umuntu osatshwa uSathane njengomuntu ohlala emthandazweni. Iyona ndlela elula yokudela even nenyama yakho nezinto ezihluphayo zemvelo yobuntu. Uma uhlala emthandazweni uyazosa emlilweni lezinto ezihluphayo. And you'll never be the same. Uyabona uma umuntu ohlala emthandazweni uba emotionally strong. Awuyena umuntu okhujwa ukhujwa abazantu bakuhlebile. Ngoba awuhlale ukuthandaza kwenza uhlale kwezasemazulwini indawo.
Cha Nkosi yami. And akafuni usathane siwazi amandla umthandazo. Akafuni futhi sibone kwenzakalani masithandazo. Umthandazo unjengokuthi imoto, uyabona imoto mayiye garage iyogcwaliswa. Lithi iBhayibheli wathi uKristu esathandaza kwafika ingilosi zamenze njani zamqinisa. Manje indlela angene yiyona ayifananga nendlela aphume yiyona eGetsemane. Yeah. Wathi nje uma bembuza bathi ufuna uJesu wathi yimina bawa phansi. Usemandleni ngoba uphume emthandazweni. So umuntu ophuma emthandazweni izinto ziyayiwela phambi kwakhe. Umuntu ohlala emthandazweni akanankinga even nenyama yakhe ngoba uyayosa lapha emthandazweni. Glory to Jesus. Emthandazweni kushiswa iCalvary. Awunikona lonke bazalwane abangeke understand lo nto kushiswa kweCalvary. Uyabona izinto uthi mawusindiswa athi mongcwelele wayithola ngeback door uhamba uyishisa mhlawumbe uyinyanga ushisa izikhwama zakho ngoba ususindisiwe. Emthandazweni sishisa iCalvary yeyinkani nokukhubeka nonhliziyo oncane namaqhubu kuyasha lapha emthandazweni. Yeah, kuyasha lapha emthandazweni. That is why lithi iBhayibheli kunesisho engisithandayo esithi a family that prays together stays together. Umthandazo wenza ibandla libe munye. Ukuhleba kuyalihlakaza ibandla. Yeah, ibandla elithandaza kakhulu akukho ukuhleba. Ibandla elingathandaza lihleba kakhulu. Indaba ziningi ngoba lithandaza. Glory to Jesus. Oh my God. Ngivukelwe indaba yomthandazo wabafundi uJesu ewufundisa abafundi bakhe. It's a very short prayer, but it's very dynamic. Umthandazo onjenge template noma skeleton noma pattern uNkulunkulu abefuna sithandaze ngayo. Malibonke igama leNkosi. Usekhona la endlini? Yeah, umthandazo it's an honor, it's a privilege. Umthandazo we shouldn't pray umthandazo ngoba kufanele sithandaze. Kufanele kube i-honor. You should siku extreme ukuthandaza ngoba kubiza ukukhuluma nomuntu omkhulu. Sikubuke kuyi-honor ukuthandaza. Sibone umthandazo uyi golden opportunity yokucommunicate nomuntu omkhulu. And umthandazo unendlela eziningi. Kunomthandazo where you wait a devotional type of prayer, umthandazo wokulinda, umthandazo wokuhlala we-fellowship noNkulunkulu. Umthandazo where awugamisi kakhulu iy'celo zakho nedingo. You behold his beauty, you know, you worship him, you open your heart for him, and you tell him how wonderful he is. You hear from him, you are still, you are quiet before him, you know, and uze kuye, you're not expecting ukuthi akwenzeleni, but kulolu hlobo lomthandazo uzohlala enyaweni zakhe. Anganoma niyayizwa into engishoyo. And that's where kulo mthandazo, that's where in fact lo mthandazo it's where you also meditate. Meditate is part of prayer. Sometimes I verbalize into or ubane, you know, no abanga ngaye. And the Bible liyayikhuthaza indaba yokumeditate ngezwi lakhe, ngemisebenzi yakhe emihle. And sibe ne visualization la emthandazweni, sibe ne vision, sibe namehlo abuka ukuthi uNkulunkulu usenzelani, uzosenzelani, ungubani. Sibuke ubuhle bakhe. Sifane noAbsalom owathi esebuyile kodwa wathi I want to see my father's face. Akungisiza sengikhona kodwa manje I want to see my father's face. He was hungry for a hug or a kiss of his father. That's lezo zinto uzithole emthandazweni where you spend time. Uthi uJesu lapho kulo mthandazo
beningena kulinda nami. It's a type of prayer where awukho rush awuthandazeli ukuphuma uyabona awuthandazeli ukulala. Unesikhathi osihlelile ukuthi kuvalwa nefoni lapho. Kugcina sekuyusiko olwaziwa ngisho ekhaya ukuthi ngalesikhathi uma uyathandaza akathinto. Usakhuluma nenkosi ukuya upper room. Nayizwa into ngisho abazali. Ilapho uNkulunkulu ethola ithuba ke lokukhuluma imfihlakalo nawe. Ilapho uMoya Ngcwele ethola ithuba ke, because as you meditate kunezambulo ezenzakalayo, especially if you meditate even nangevesi lithi uNkulunkulu walithanda izwe kangaka. Then you meditate, you chew the card, spiritual card. You think over yeke manje indaba ocabanga ngeenkinga masula. Inkinga zisafuna wena masula. Seyifuna uNkulunkulu. Usekhona la endlini. Lapho awuthanaza umthandazo wasesontweni. Uthanaza umthandazo kaMoya Ngcwele. Umthandazo othandazayo ukubeka kwi-dimension yakwa spirit. Ubona into ezingabonwa, uzwa izinto ezingaziwiwa. You can even feel the touch. Sometimes it goes as far as being physical. You are with friendship noNkulunkulu. He is your friend. He sticks closer than your brother. So that friendship, that fellowship, that unity, that intimacy, yokuthi ube kwi-intimacy noNkulunkulu, ube consumed by his presence. Uma ubuphuma lapho noma kungenzeka ukuthi abantu basabona ngathi uyafana kodwa kunento abayizwayo la kuwe. Imimoya iyakubona ukuthi ugqoka inkazimulo njengoMoses ngoba ububhekene nomuntu okhazimulayo. Usekhona la endlini. Indawo othi uma uhleli kuyo kuthiwe kuyona be still and know that I'm God. Be still first so that you can know that I'm God. I'm in control. Don't worry about anything. Ukuthi ngosuku oluthile kunqunywe ugwayikatiki ukuthi ngosuku oluthile uma ungakwenza ukuthi kwenzeke ukuthi ibuyisele kuJehova ke lonto. Kodwa yonke lonto uzoyithola enyaweni. Yabona kunezinto which cannot stand ipresence kaNkulunkulu. Okufuneka udile nazo by staying in his presence. Nikhona nonke bazalwane. Kunezinto ongeke ukwazi ukuyiqhothula ezisuswa ukuthi wena uyi-presence ezingezwani nayo. Ziyasuffocate. Ufutha idum kuzo mawuzifutha ngepresence kaNkulunkulu. And la emthandazweni you can sing a song ongakazi uyizwe ndawo. Uyicule, uyicompose. La emadolweni. Ucula nengilosi la. Utshelwe imfihlakalo. Ilapho uNkulunkulu ekuvulela isifuba khona. If you are too busy, akwazi ngisho nokutshela izinto ezizayo. Usekhona la endlini? Yeah, if you are too busy for the Lord, ukuthi ungakwazi not with the Lord. So uzoba senkingeni. Kulo hlobo kwelomthandazo uMaria ayihleli kulona. uMartha ubusy ngokuseva engazazi inyawo zikaJesu. Manje uyacomplain ekitchen bangumsindo. Uniyazwa yini? Uyabona kuyenzeka uyabona uma umuntu ongahlala enyaweni noma ungenza izinto enhle ukhuthale enkozweni kodwa iattitude yakho ayifani nalento oyenzayo. Usekhona la endlini? But uma umuntu othi efika la ezoklina ebese vaye enyaweni awubona umsebenzi ubona inkonzo ukuthi mina sengiyakhonza bengakaqali nje inkonzo sengiyakhonza mina. Inkonzo ngiyakhonza kala ngiyakhonza. Ayihlukile le nkonzo engenza la unalenzo ubaba mfundisi. Sengiyakhonza. Usekhona la endlini? Into zakho ziba kwi covering. Uma umuntu ohlala emadolweni ngayo yonke into ozoyenza. Yilapho unikela khona indlela zakho kuJehova nama decision akho. I-guidance uyithola la. Usekhona la endlini? I-guidance, izinto ezikuhlulayo nezikuhluphayo ongafuni. Uyabona uNkulunkulu udala intando yakhe kuwena. Ngithi wenze njani uNkulunkulu? Ya ukwenza uthande. Lithi iBhayibheli God works in you both to will and to do.
So the willingness to do what God says is found in prayer. Emthandazweni wenza into inyama yakho kwesikhathi ingayithandi izithande ngoba inyama ikabili inyama noma ngizawuthi ikabili kodwa it's more than that. Inyama isho your own ability, inyama isho inature yemvelo, yabona imvelo kaAdam. Inyama isho umzimba. So mayethi uDavid inyama yami iyakulangazelela. Inyama can adapt. Inyama umzimba wakho la kuhlala khona uNkulunkulu, la izifo zakho siphiliswa khona. Inyama leyo engafani nemvelo kaAdam. Ngisekhona kukhona inyama eyimvelo, kube khona inyama eyindalo ebunjwe uNkulunkulu for 9 months. Enama appetites ayo. Where is one thing enani? Ya yabona nje uma ngabe sizilile sisuke si exercise control over what you call appetite. Appetite is God given. Appetite lento ukuthi nginxaniwe nginxanela uJesu washo naye wathi nxaniwe. Ukunxanela amanzi it's natural, it's not sinful. Kodwa ukuphuza utshwala lokuphuza njalo uzoqeda ikesi lotshwala. Umuntu ophuza amanzi uphuzela uqeda unxano, kodwa umuntu ophuza utshwala usekwe spirit leso. Ingakho ephuza ngayeke elokho uyochama nje aphinda azophuza aphinda achama. Manje umuntu ophuza amanzi akenzi kanjalo. You see, kune appetite for food kodwa igluttony, you know, ukuphilela ukudla nokudlela ukuphila akufani. Usekhona la endlini? Yeah. So now lust ne love as fun. So lust you have to destroy ngomoya ngcwele. But love, nikona bazalwane, it can be natural. Khona love which is psychological. Khona love which is spiritual, which is the love of God. So love that is emotional and psychological, iya control, kodwa lust iya destroy. Manje lezi zinto zenzeka emthandazweni. Nikhuleke ukuze ningangeni ekulingweni. Nasemthandazweni kuthiwa ungasingeni esekulingweni. Hayi ngoba uNkulunkulu engenisa abantu, it's a proverb. Isisho sokuthi ungavumi unyawo lwethu kushelele. Ngoba uma ufuna uku-understand iBhayibheli litolike ngeBhayibheli. Ungavumi ngiwe Nkosi. Asisho ukuthi lead us not into temptation, we are not leader into temptation. No. uNkulunkulu akalingi umuntu. uNkulunkulu akalingi, uNkulunkulu uyatesta. Yakatosh makarasha. Yes. uNkulunkulu ngeke akulinge ngokuthi manje no umlingi ubani umlingi? USathane. Yabona umuntu ositestayo uNkulunkulu etesta uAbraham ukuthi anikele ngendodana yakhe. He was being tested waphasa itest. Zonke lezi zinto sizithola emthandazweni. Emthandazweni noma lapha emthandazweni thola ngisho appetite yokufunda iBhayibheli. Ya uthola appetite into spiritual. Emthandazweni lapho sithola khona ngisho iphuzo zikamoya. Yabona? And kuyaba counter ukuthi usithole kanjani isipho. Into ezochaza ukuthi uzo-operate kanjani ngesipho indlela osithole ngayo. Abanye balinyazwa izipho, abanye izipho banazo bengekho covered. Ebese uSathane ekhwela phezulu kwesipho onaso. Bose uyaphakama. Ungatsheleki ngoba une gift. Uthandazela abantu baphile. Ikufice kabi ungenaso isikhathi. Kuyenzeka futhi ubone izinto zenzeka uma wenza into ubone kanti ku-anointwe igift not wena waziwa. Awasiprofetha ngani ngegama lakho bakwenza sakhipha amadimoni aphuma ngempela. Hayi no beku-anointwe lento yenzayo not wena. That's dangerous. Tell makhelwane that's dangerous.
Yeah, so umthandazo it's something that we need. uJesu Kristu ngesikhathi esemhlabeni wayethandaza for the first time. Ngesikhathi engulizwe ehlele ezulwini azange aqala ukuthandaza, sikwele emaphakadeni akaze athandaza. Waqala ukuthandaza sewumuntu. Wanelwe imbatha umuntu wangena emthandazweni. Okutshela thina esingabantu ukuthi kufanele sihlale emthandazweni. As long as agqoke thina uyasinxusela ezulwini. Akaze akwenze lokho. Ngani manisekhona yini bazalwane? Ukwenze ngoba segqoke thina, wahamba nathi futhi lasala ithuna li-empty. Into angazange afike nayo wahamba nayo. Ningizwile? Ngithi into angenze njani? Ngesikhathi efike vele ezulwini engena esibelethweni sikaMaria wayengena umzimba. Nenkazimulo wayephethe uyinkazimulo yenye category. Le nkazimulo yobuNkulunkulu wayishiya ezulwini. Ngoba manje kwakuzoqhuma amehlo abantu, kwakuzofa abantu ngenkazimulo, akekho ombonayo aphile. Ubani oyizwa lento engishoyo? So ingakho mayisezohamba emhlabeni uthi inkazimulo enganginayo ngisenawe ngicela ungibuyisele yona. Le onginike yona ukuthi ngizokhazimulisa ngayo igama lakho ngiyishiya kubona. Hawu ubani abathi sayizwa lento? Umthandazo i-labor ward lapho kuzalwa khona izinto. Uyinkinga umuntu ohlala emthandazweni, uyinkinga kuSathane. Ngoba manje umqhamuka ngala kuyavutha, mayithi uqhamuka ngapha kuyavutha. Mawuthi uza ngengqondo yakhe lo mzalwane noma uthi uza ngama emotions, uthola kuvaliwe yonke into, kuvutha umlilo ubiyelwe. uDaniel ethandaza 3 times a day. Kwafika isikhathi sokuthi aphoswe ngonyameni. Yabuza inkosi yathi uNkulunkulu wakho omkhonza njalo kusho ukuthi omthandaza njalo. Ngabe ukukhululile yini ezingonyameni? Yasho indoda kaNkulunkulu iphakathi kwazo. Yathi mana njalo Nkosi. I can imagine ngoba inkosi yayimkhonzile uDaniel. Ngoba uDaniel wayengenalo kuthiwa yini corruption in his government. Nikhona bazalwane? Manje indoda yomthandazo ihlonishwa ingonyama. Indoda yomthandazo ihlonishwa umlilo basuka 7 times. Indoda yomthandazo ayidlali inkanuko. Indoda yomthandazo iye igcwala njalo ukugcwala kaNkulunkulu. Indoda yomthandazo mayivula umlomo ikhafula langa bomlilo. Obantu bathi akuzwa umoya ngcwele. Uyabona mawufuna ufaka uSathane enkingeni odlala ngengane zakho, shona emthandazweni. And uthandaze umthandazo onezethembiso. Umthandazo odudulwa amandla kaMoya Ngcwele. Umthandazo one-faith. Yeah, i-faith uthi uthandaze beyiqala yamukela ngala impendulo. Ngoba i-faith isandla sokwamukela into engiyicelayo. I-faith yakwazi ukubonga. Lento ayibongayo ingakayiboni ngoba i-faith ayihambi ngokubona. Usekhona le ndlela. Mawuthandaza kwi-faith ubona into ezingabonwa. Uzwa into ezingasoyeziwe, wamukela into ezingabonwa. Ukuze mase zikuwe bese ziyamanifesta zibonwe. Uthi lento engiyibonge emthandazweni wathi uMoya Ngcwele ngoba emthandazweni sawulo uMoya Ngcwele. Mayithi dumisa usenkingeni esikoneni ucela ukhale athi wait asikhali manje siyadumisa. Na inkingi ikubhekile udumise phambi kwenkingi ikubhekile. Ayibona. Yabo. And emthandazweni umthandazo uyalolana. Umthandazo ukwazi ukwenza uyakwazi ukuhlukanisa ukuthi this is the voice of my Father. This is the voice of my Lord Jesus. Because uthi uJesu my sheep they know my voice. So akwanele kwazi iword, you must know even a voice. Uze ungezusho ukuthi amen uSathane ngoba ephethe ivesi. Uthi ivesi ilona kodwa ivoice akuyona. Nkosi yami nangani manje sekhona la endlini. Yeah, ivesi ilona uyankotela impela ivesi kodwa ivoice hayi. Ngenxa le voice le vesi ngizoyibuyisela kumnikazi wayo. Angani manje sekhona yini? Angeze uyithatha direct from him. uJesu wayengawashintsha amatshe abe izinkwa. Ngoba wayengawaqamba manga uSathane mayithi ishintsha lamatshe. Uyakwazi lokho.
kodwa ufuna kwenze early kanti ubekela ukuthi akwenze ekhana. Ashintshe i-element of water into wine. Usefuna yenze early, ashintshe isinkwa aminitshe into uyawabona amandla akhe. Nkosi yami nisekhona yini? Ufuna yenze le kusithekeni. Glory to Jesus. Ehlane kanti kuyakuliwa la kuyahlonywa la. Nikhona abazalwane siyazilola la and then sizodubula kusasa. Siyazilola namhlanje. Kusejimini umuntu othandazayo uyajima, usejimini spiritual gym. Yabo uhlale fit umuntu othandazayo. Ufit ukwazi ukumelana ngisho nenhlebo zabazalwana akade bekhombisa ngathi bamthanda bangabangani kodwa bamhleba ngemuva. Uyakwazi ukusurvive. Umuntu othandazayo is a survivor, is a winner. Sometimes ubalekile umthandazo ofika uNkulunkulu ungezile ukuzocela. Uzobabaza ubuhle bakhe. Uthi I'm here to look at you and look at your beauty. Awusekhona abazalwane? NoNkulunkulu amangalitha akaceli lutho. Yes, I know angiceli. Yeah, I've got all the reasons to thank you. My eternity is secured because of you. I will spend millions of years with no pain. Hallelujah, my sins will be forgiven. No pain, no devil, nothing, no disease. For eternity, I thank you for that. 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 Emthandazweni uyaloleka. Indlebe zakho ziyakwazi ukulizwa ivoice. Emthandazweni thola ama guidance. Yabo? Because since you are a human being, unama decisions owenza, unama goals, nama long term, nama short term goals. Yabo? Noma uzothatha icareer, you must involve. Lithi iBhayibheli mazise ezindleleni zakho zonke. Umuntu unendlela eziningi, indlela nje ukushada umdlelo oyithathayo lo mawuzoshada, uyindlela entsha lezo oyithatha. Noma esikolweni indlela leyo nezingane zakho njengoba ziqala isikole nje ziqala indlela ithathe ke leyo ndlela yokuya esikoleni uyibusele kuJehova ukuze siphephe ngoba zikhona zifunda nama devil worshippers. Yabo uma usemthanazweni indaba yokuthi ukhathazeke iyaphela. Nangizwa lento bazalwane uma usemthanazweni indaba yokuthwala iyaphela uyathwalelwa. Umthandazo uyimini lapho kwenzeka khona iexchange umnika ubuthakathaka bakho akunika amandla ungena uweek uphuma namandla emthandazweni nithulula umphefumulo yebo inkinga zomuzwa wakho ufika uyithulule emthandazweni moyitshela umakhelwane uzophuza ngaze itiye yebo iyendaweni endi right kumuntu right ufika uthulule khona lo othi ngibize ngosuku lenhlupheko mina ngizokhulula wena ubuso uyangidumisa tshela yena ke mtshela ama cases are impossible mtshela into othi moyicabanga kuphela ingqondo kuphela ubuthongo uyithole sewudla treatment ngenxa yale challenge migraine headache ngenxa ube novalo ube neanxiety ingangonkulunkulu kwemasijalo ingangomthandazo usukhulumile nengane yakho ubaba wayo akade ikhuliso wena single handedly lengane iyayidinga ivoice of the father manje the father is not there but you have everlasting father you have got father who is in heaven. He knows very well how to deal with your child. So ufune uyithathe ingane yakho ngeqoma as a priest uyoma nayo ngoba ayikwazi ukuyithandazela idlela utshwala. So ithathe ngesifuba ithathe ngenhliziyo njengalo wesifazana oweza nengane yakhe ekhwelwa amadimoni weza ngenhliziyo akazange ayibambe ngoba kusho ukuthi ayingasabambeki. Wathi Jesu ngizwele ingane yami ikhwelwa amadimoni. Wayishiya ekhaya kodwa wafika ekhaya seyisindile. Usekhona la endlini. Izimo ezibukeka engathi zimpossible zisasazele ngoJehova emthandazweni. It is such Jehovah uJehova uzosuka njengenja yomzingeli. Hawu nikhona bazalwane? There's no problem that can outrun the devil, Jesus Christ. uJesu Kristu is more powerful than the most powerful. Usekhona la endlini. So ngalawo mazwi bazalwane asihlale emthandazweni. Asihlanganele ukuthandaza. Ngithintile xola lento ishoyo sizothandaza. See?
and emthandazweni kukhona ne-dialogue. Sithandazile, now uNkulunkulu uyarespond, uyakhuluma. And then emveni kokukhuluma uNkulunkulu sizoresponda nathi ngokuthandaza. Sometimes umthandazo is a dialogue. Amen. And kufuneka ukulambela ukukhuluma kwakhe. Uthi njengoba nje bakuthiwa nina nothi, in fact ngithanda le verse, be still and know that I'm God. Asho nje be still and know. So kunento ongeke uyizwe uNkulunkulu eyikhuluma nawe uphithizela. Kunento ongeke uyizwe uNkulunkulu eyikhuluma nawe ukhuluma nawe. Ukumuza umuntu ethethe isingane yakhe ithi ngikhuluma nawe uyakhuluma. See, so now it's very important sometimes to be quiet. Uthule. Akunandaba noma ungafikela ubuthongo. Bukufikela in his presence. Nganoma nisekhona ungabi guilty. Uthi bungithole ngikwi presence. Sometimes uzoba njengoAbraham. Nikhona bazalwane. Nakho kuthiwa akabulali ilwane ayihlukanise phakathi. Engena uNkulunkulu establish icovenant noAbraham. Yeah, lithi iBhayibheli uAbraham wafikela ubuthongo la eceleni. Lithi iBhayibheli inkazimulo kaJehova yahamba phakathi kwezilwane njengoba ihlukaniswe into half. And then uNkulunkulu wa-establish icovenant noAbraham. Usekhona la endlini. So sometimes ukuzithola ngathi usebuthongweni kanti lapha ebuthongweni lobuthongo noma ubufishane uzobona uzobuphupha iphupho khona lapho. uNkulunkulu uzobe sekhuluma ngephupho lapho. Iphupho kulonela abantu abahleli, elabantu abalele. uJoseph wayelele kwafika iphupho. uNkulunkulu wamdlalela ifilimu yezinto azoba yizo kusasa. Bana bathi siyezwa la moya ingcwele. Glory to Jesus. Bazalwane, let me assure you, your prayers are powerful. Umuntu kamoya uyayizwa ilevel yokuthandaza kwabazalwane. Uyabezwa abantu abathandazela belambela uNkulunkulu. Yebo? Uyabezwa abantu abathandaza beyinikele emthandazweni. Uyabezwa abantu abathandaza befuna ubuso bakhe. But I want to see my Father's face. Kuyazwakala bazalwane? And I want to assure you what your prayer will never be in vain. I say your prayers will never be in vain in the face of the Lord. And mawuze emthandazweni zijwayeze ukuza nendlu yakho yonke. Ithwebule. Umthandazo uyawazi ukuthwebula. Bebefika kuJesu bezokhala nendoda eyigulelwa indodana yayo. Niyayikhumbula? John chapter 4. Indodana yami igulela ukufa. Sheshe ufike. Wathi uJesu konje nina anikhona ningazange nibone imanga. Nifuna ukukholwa ngoba senibonile. No, mina ngizokhuluma nawe ke. Hamba indodana yakho iphilile. Lento uyithola lapha emthandazweni ekhuluma noJesu. Yabona? Walibeka phansi le message abefike nayo wathatha lesho uJesu Kristu. Lithi iBhayibheli wakholwa. Ngesikhathi ekholwa mayifike ekhaya wahlangana nezingceku zakhe. Zathi lo begula usephilile. Wabuza ihora kwathola kade ihora uJesu abekhuluma ngalo yena ekholwa ngalo. Ehoreni lomthandazo kwenzeka izinto at a distance. Ehoreni lokuthandaza kwenza umthandazo knows no distance. Konke ngenzeka emzini wakho manje ula uhlangane nabazalwane. And the corporate prayer is very powerful. Ngoba in a corporate anointing. Yes. If one can chase 1,000 and then 2, 10,000, kushuthi 3, it's 100,000. Hawu nikona nonke bazalwane. And then 4, 1,000,000. So uhlangana kwethu sihlangana njengekhuni zomlilo sithandaza umthandazo. Ngathi la ngesikhathi sifastile ngathi uNkulunkulu akasho ukuthi sifaste u21 days. Uthi uNkulunkulu makade faste 21 lo mase ngihlanisa lo soku 42. And kwi fasting akufasti wena kufast ngoba uyiphatha umzimba kaJesu. uJesu fastile. Phuma wena mawufast. Nasemthandazweni phuma kungena uJesu ngoba uthandaza egameni lakhe. Hayi sho ngizwa nje ngisho. Emthandazweni makwabiza igama lika Jesu usuphumile wena sekuthandaza uJesu. Amen. Once ukuthandaza uJesu vele athi ngiyabonga baba ukuthi ngizwile wena uhlala ungizwa njalo. So once uthandaza igama lika Jesu usuzozwiwa njalo.
emthandazweni wakho. Ake sithandaze into bazalwane ebuya nezinto eziphathekayo. Ake sithandaze umthandazo ophathekayo. Ake sithandaze umthandazo uketula isihlalo samadimoni. Ake sithandaze umthandazo ohlakaza ama-altar obaba omkhulu. Ake sithandaze umthandazo oreversa ama-curses in the name of Jesus Christ of Nazareth. That is very important for us to pray. That's so if I need to starting your day with prayer, usukhansela yonke into ebizokuhlukumeza lolo suku. Ngoba in the beginning of the day, uthe God, in the beginning God created heavens. Once in the beginning of the day, anything in the beginning, wasumfaka uNkulunkulu in the beginning, the rest is blessed. Glory to Jesus. Ungayenzi mistake. Mawuvuka ekseni before ubingelele umuntu ombingelelayo, qala ngokuthi good morning Holy Spirit. My karabosha. Thank you Jesus. Obana bathi I'm ready to pray a prayer that changes me and changes situation, environment, things. Rewrite a history about your life. Prayer enables God to rewrite your history. In South Africa, yaziwa ngento ezirong eningi. But abantu abathandazayo can rewrite history yase South Africa. Awunena sekhona la endlini. Izinto bezoqhubeka zibe yitrend kulo family ziyashintshwa wena othandazayo because you are the priest of the family. My God. My God. My God. Ngisho emsebenzini kunama challenges emsebenzini namadimoni sisebenza nabantu abathwele sisebenza nabantu abasebenzisa imithi ubona umuntu ehlaza kanti wenziwa umuthi wenziwa amadimoni wenziwa ama-marine spirit ebusuku uyandiza njengoba imanager yenu nje uyandiza attend ama-altar athile and yawaservice lama-altar ebese zoniphatha eservice ama-altar manje kufuneke wena one-altar lesithathu izulu one-altar elazana negazi kaJesu. Glory to Jesus. One-Golgotha type of an altar. Hallelujah. Golgotha was an altar. Kwaqhephuka amatshe ngesikhathi kuserviswa lowo altar. Sathethelelwa izono ngesikhathi kuserviswa lelo altar. Kwangena isigebengu same day ngesikhathi kuserviswa lelo altar. Ukhona oservisele lelo altar. Nathi masithandaza we are servicing that altar. Get master as a service altar. And akekho umuntu ongakumisela i-altar a prevail against you because when you serve the greatest of them all. Ngesikhathi eza ne-altar legazi labantu negazi lembuzi wena uphethe i-altar eza negazi kaJesu. Glory to Jesus. Uzombona nice. Lithi iBhayibheli uma indlela zomuntu zimthokozisa uNkulunkulu uqalela kwi-faith. There's no way you can please God without faith. If you pray without ceasing, you are pleasing God because you are doing what God says. Now lithi iBhayibheli wenza ngisho izitha zakho ziba abahlobo kuwe. Zibe nice. Hawu nikhona abazalwane? Zibe tamed. Because you are praying. Ubabiza okuhambeni lwegazi kaJesu. Futhi umuntu welekenzeka angakushintsha angakhiphi kulo msebenzi akuhlalise kulo msebenzi ukuze ushintshe isimo. Oh hallelujah to Jesus. Asimeni ngezinyawo, asimeni ngezinyawo, asimeni ngezinyawo. Asimeni ngezinyawo, asimeni ngezinyawo, asimeni ngezinyawo. Asimeni ngezinyawo, asimeni ngezinyawo. Siya eSwaziland bazalwane. Siyacela umkhuleko. Enye izinto esizathu esibalekile ukuthi sibe kunye nani ukuze njengoPaulos ecela imkhuleko kubazalwane ukuthi uNkulunkulu amvulele iminyango uNkulunkulu amnike imessage ukuthi ashumele nje bakufanele siyayikholela imithandazo yenu kulomthandazo esizothandaza manje ningashiyi bazalwane. Glory to Jesus. Bese nikhumbula sile Midland sinithandazela bazalwane. Tshela makhelwane uyathandazelwa njalo sinithandazela bazalwane. Yeah, sinithandazela. Socela Mama Hlaba asihole. We pray there are many things bazalwane la kulolu suku njengowana kwesisikhathi. You know masihlangene kanje sometimes kuba yithuba lokuthi uthulele umphefumulo wakho nawo in the temple. Kuyezwakala bazalwane.
Then uJesu waqala wathandazela yena, wathandazela abafundi, wasethandazela nabazokholwa uma abafundi beshumayela. So umthandazo kuyenzeka uqale kuwe ube supplication bese udlulela kwabanye ube intercession. So sithandazele ibandla lika Kristu kungabe seCKC kodwa siqala khona sithandazele abafowethu abala endlini esikhonza nabo bese sithandazele ibandla lika Kristu Universalist, sithandazele izwe lakithi, sithandazele zonke izinto uMoya oNgcwele asembulela zona. Malibonke igama leNkosi. Ungalishiya ikhaya lakho ungalishiya. Ukukhuleka nokunxusa kwenzela abantu bonke including abekhaya lakho, ngoba egcineni uthanda bonke abantu basindiswe bafinyelele kulazini iqiniso. Mfowethu, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Asingene bazalwane emthandazweni. Hallelujah. Asingene sine understanding yokuthi kwenzakalani uma sithandaza. Thank you, Jesus. Emva kokukhuluma kukaThixo akukho sathane ongablocker umthandazo wakho. Glory to Jesus. Ake sithandaze njengokholwa Moya oNgcwele. Uma kuthi yima, uma kuthi guqa, uma kuthi hamba. Glory to Jesus. Into ebalulekile ukwazi ukuthi wenzani uma uthandaza. Kunezinto ezireversayo ngegama lika Jesu. Hallelujah. oFaro abebegqilazile bayakudedela ngegama lika Jesu.